Hello YouTubers, sanibona bafowethu. Sikhuluma kancane ngeFortuna, probably I think 2012 model. Kuna nje sizane kancane ngezinto ezimbalwa. Khona ungicelela ukuthi ngimsize, so cabanga ukuthi ngcono vele ngisize bonke abantu abanenkinga. Okay, kuFortuna kunaleli button esilibiza ngane nge-cruise control leli. Okay, lisebenza phi? Lisebenza emgwaqeni uma ufuna ukuhamba ngespeed esisodwa esingashintshi. Siyazi ukuthi eSouth Africa speed esivumelekile 120, 80, 60, well kwezinye ikhathi ke u30. So uma ufuna uhamba ngaleso speed ungagudluki, ungagcoba isenarator okuyilena, what you do usebenzisa leli button. Sebenza kanjani na? Okay, uma uhamba emgwaqeni probably ake sithi uhamba ngo100, well at the moment ngikuzero ngoba imoto ayidumi. Uzofika ugcoba umlilo like I do, ugcoba umlilo, imoto ihambe ngo100 noma ngo120. So uma isiku 120 ozokwenza uzopressa la, this is on. Okay, kuno on no off, angazi kwezinye but la kuno on no, ufika upressa wona uthi nci. What's gonna happen, kuzoqhamuka leli gama lapha angazi noma uzolibona kahle. Okay, I can't see it but lilapha linale libhala ukuthini, cruise. Okay, so uma ufuna ukuyisusa cruise uphinde press, it's gonna be off. Okay, I'm sorry ifoni yami ekuthingisela ngene. Okay, uma ke wapressa upressa la likhanye ilambe lithi igama lithi cruise lapha kwi dashboard, lapha kwi kuchilelele ka diesel. Yeah, ngicathi kuyabonakala njengamanje. So uma usulipressile, ake ngithi imoto isiku 120 uhamba ku N2, ozokwenza muselikhanyile uzopressa ushonise phansi uthi kanje once, okuzokwenzeka izohlala ku 120 ingabe sasuka. Okay, uzohamba ku 120, ufika iloli lihamba ngo8 emgwaqeni, ozokwenza uzogcoba ibreki unciphithe. Immediately ugcoba ibreki izo make cruise control ukusebenza, but ucruise uzobe sekhona lapha. Yeah, uba khona ka cruise ukusho ukuthi ucashile ucruise usekhona. Uma usufuna ubuyela ku 120 ozokwenza angithi kunalo ku RES la oku research, which means uzobuyela kwi speed buhamba ngaseqaleni, uzobuyela kusona 120, uzopress usephezulu, izo pick up imoto ibuyele ku 120. So uma usufuna ukucima cruise control, what's gonna do, uzopressa la ngisebhizi manje, uzopressa la and then izocima. So usearch lo, ake ngithi njengamanje ususendaweni ka 100 noma ka 80, uzofika ugcoba ibreki iphume kulo ku cruise control, not completely but icashe ku cruise control. Mase sehlile speed saba 100, what's gonna do, uzoshaya usearch. Muko washaya usearch izohlala kuleso speed leso osifuna ngaleso sikhathi. Okay, ungasawulaba awusawugcoba umlilo. So another thing, musufuna ukubuyela ku 100 athi uhamba ngo80, ozokwenza uzopressa, yabo, ungadedeli, izo pick up imoto. Well probably le i-automatic le, so izo pick up la yona khombisa ukuthi ufuna ke lapho khona you can do this, noma upresse izoqhubeka nyuka. Uma usehlisa speed you can do the same thing. Well ayehlinga ngokukhulu ukusheshsha but ke izobe yehla yona until uzofika kulesi speed osifunayo. So ilokho nje benzo ukuthi asifundisane ngakho ukuthi cruise control sebenza, yasiza kakhulu uvela ukuthi ungathola amachekithi angenasidingo. Uma kunamanye ama video ofuna ukuthi sisebenze ngawo, sikhulume ngawo, ungakwenza uma comments below, comment usho ufuna ukusizakala kuphi noma ngalobu hlobo lwemoto.
ngizokusiza mina njengamanje uba ngena ubusika nje another thing kunamabhatchini abalekile like ukususa inkungu ku windscreen uma nje kunenkungu ku windscreen ukuthi uyisusa kanjani inkungu ivideo yami elandelayo ngiyacabanga ukuthi izoba lapha I hope khona utholile ukusizakala thank you